ngenxa yokusebenza kwakhe kodwa. Sonke endilokho imthali. Kodwa sithile ukubhadala amabhange omntwana. I've been praying and praying and praying. That is why ngizama ngokusebenza ukuthi ngiyiwe ngiphishe. Ukuze ibhizinisi iphumelele. Angeke ufike ngithandazele into uma isifikile ngingayisebenzi. Sithola umhlaba wonke. Nathi sabe namalethe. But we try by all means ukuthi siyazelapha ingqondo zethu. Sifuna ukuhlezi si-positive. Ngaso sonke isikhathi. Kungabi khona into esoyizo siphokophele phambili. Ngingakusho namhlanje ukuthi sengibalele ukuphila lo muntu engifisa ukuba uyena. Sengibalile. I've already talked in some of my dreams. As much as ngibona ithotha khosi imoto engazi ngobathi ingqondo yami ukuthi ngibona ngokuba lezansi uzobona la emaphakini yazi uNkulunkulu owenza izinto avele ehlanganise zonke
Sibe into lena othi ucabanga kanti uNkulunkulu njani. Imoto yami igold. Hayi bangazo mazela. Bangazo telo, bangazo mapholo. Ngifika ngithi ngangenje. Hayi ngeke uzwanga. Ngifika ngithi ngithi ngibona njani namhlanje. Ngangenje. Okathi nomuso wekhumbula ijacket yami ebrown ngangiyegqoka. Isabona lo jacket angisayifuna lehambe khona. Angisithatha isikhathi esiningi. Ngizothi bantu baseMpumalanga entithini ukhona usishiyile impilo zethu. Endlini only water kuphela. Ona wena air fryer, fan. Yonke into ebekwayo ka-entithini ayitry babona ukuthi ngiyasebenza kuthiwa. Into emnandi kakhulu njengoba manje sisebenzela u-VIP 6. Wena sifikile noma sifikanga. Kodwa usebenzela u-VIP 6 doesn't mean ukuthi u-VIP 2. But you have to work toward u-VIP 6. What happens uma usebenzela igoli? Ka-entithini babeka i-target okuyimoto, i-Audi, i-Mercedes, ne-BMW. Kodwa ngesikhathi usebenza towards imoto you're making a lot of money. So usuke ukuthi u-VIP 2 mina ngenze ngisebenze. Sebenza towards u-VIP 6. Noma uzokufika nge-VIP 6 noma uzokungafika ngekudimali ozokuyenzile. Hayi, noma uyenze imali yakho. Hayi, ngeke phansi. Uma nasengudini emakhaya by the way. Akufanele ngimibale lokho. Uma nasengudini abamapholo bayakwazi. Engudini emahokobeni. Ngijoyinisa induna ngajoyinisa i-leadership yakho. Moya bona uzungene gravel kuleziwa lo ndawo. But ngenza sure ukuthi indawo yangakithi nakhona ngiyayimela. Ngoba ama-opportunity njengalawo gcina la emadolobheni. So musu ukuthi uma amashelela busutshela ukuthi hayi ubana waseTransfer emakhaya impela. Ukuthi hathi mangifika endaweni namathuba ngenza sure ukuthi mangithola ithuba ngiyasebenzisa.